You know what, Ngwenya? Mina, I really don't have a problem with polygamy. I preach polygamy every day. I believe in polygamy. Like, I advocate for polygamy. And my reasons are simple. One, if uyilentlobo kapende wena engoneli, give me an opportunity to understand the kind of a person you are. And I subscribe to that willingly. We have a situation of most of married women out there who have acknowledged, who have accepted that there's always a third and a fourth party in their relationship, in their marriage. Umuzwe ethi ngiyazi ukuthi usibongile kodwa uzobuya la ekhaya. You didn't leave, which means that you subscribed to Isthembu for the fact that you know there's somebody else and you didn't leave. And you are okay with it. And you are okay with it because he's going to come back to you. Simply because you are okay with it, simply because it's not out in the open. So kufihlekile thizeni. But loyo muntu uhamba nabangani bakhe la hamba khona. Uhamba nabantu abamaziyo la khona. Let alone that, for me, I have a problem yokuthi uyangishiya la endlini ngingumangubani. Uhambe uye kuSibongile. uSibongile uyazi kunomangubani. uSibongile will never invest in this relationship yakho naye Ngwenya ngoba uyazi ukuthi awuyena wakhe. Thank you. And manje uSibongile uzohamba ayofuna omkhize, ayofuna ojola, ayofuna okhoza nabo banibani ngoba naye ukhwaya unethemba lokuthi ukhona ozomacknowledge amshade. Kodwa wena Ngwenya uma uzomthatha uSibongile umlethe la ekhaya, uSibongile uzoprotect health yethu, uzovikela umbuso wala ekhaya. Mina yiyo kuphela into engivumela ke polygamy. Uya lapho ke uyala bekufanele ngabe siyekho uvikela umbuso wala ekhaya, okusho ukuthi imkhuba yala ekhaya siyenza sonke. Masichatha sonke ngoba uSibongile makale uintersecta nabanye abantu, and laba bantu intersecta nabo asazi nabo intersecta abantu. Angisho ukuthi abantu abazenzi izinto ezinjalo besemshadweni, kodwa she's got a sense of belonging. Bring her home. That's the only reason I always believe that mlethe akube nesithembu. Mini reasoning yami, that's the only reasoning. So uthi indoda ayidalela ukuba nonkosikazi. Cha. Bengisaba. Hayi cha mina lokho ngiyakwazi. Bengisaba kuyisho le. And I'm not what is this thing, campaigning for ukuthi amadoda wafebe. No, it's not God, about I've learned their nature, that they are curious beings. It's not about ukufeba. Angifuna ukuhlobisa ngithi ubusoka. No, eBhayibhelini nje ubufebe ukufeba. Asiyeke ubusoka ukufeba. It's not ukufeba. Ukuthi nje uma usukhulile, uhluzekile, usuzazi. Kumele wazi ukuthi futhi ubudoda buyini. Ingakho uthola nalaba esibabona bamaphambi kwamapulpit ibahlula lento. Ingoba kakamkeli ukuthi ubudoda yini. Indoda ayidalelwe naturally so. I'm sorry to put it this way, but it's how it is. Naturally so ayidalelwe ukuba nonkosikazi oyedwa. Manake ngifuna siye la, uyabona wena uzanami kahle athi bese siyakulaba ngithi laba abafundi iBhayibheli labazi kangcono. Yes. uDavid umebuka le ntokazi unkosikazi womuntu. Yes. Efasteleni embone egeza bese lingeka athi ucela bambizele yena bambize. Enze lokho akwenzayo kugcine sekwenzakala okunga lapho futhi unkosikazi lo wesethenjwa. Wesethenjwa sika David kumasosha akhe. Azakhe itulo lokuthi makenzeni makabe ngaphambili ukuze ezosala empini.
uNkulunkulu mebuya kuDavide athi awungitshelanga ngani ukuthi awenelisekanga, ngoba noma ngingabafuna babe bathathu babe bahlanu bengizokunika. Hey, abantu bayathanda ukusebenzisa iBhayibheli for their own benefits, but ke angikho lapho mina. Sengishela ukuthi laba abakholwayo laba bathi hayi isithembu isibuso sathana. Nalapho uma lo uNkulunkulu abamshoyo washo kanjalo kuDavid bawobani bona. Lento ukuyifisa, ukuyifunda, ukuyiqonda, uzazi futhi ukuthi uyifunelani, bese uyendlala phansi kulabo sondelene nabo. Futhi ubathengisele lo mbono nawo. Ube indoda nje uqina, mangithi isithembe sakho, you take charge. Echilo nosijava. That's why I always said I don't understand the show Umnakwethu, and most people always say you should watch it because uthanda isithembu. I don't understand enye indoda izizongicelela isithembu kunkosikazi wami. I'm no longer in charge. On top of that, I see uyena wakwangwenya. I'm no longer in charge. I'm no longer in control. Ngizokwazi kanjani ukubalawula labantu laba? Akasiyena nowakwangwenya lo muntu ozocela isithembu. Ngizobazi kanjani ukubabonisa umbono wami labantu laba? Ngoba ngathatha enye indoda yakomunye umusi, ngathi ayize la ekhaya kwami izongishayela umthetho. That's almost. Ngoba noma evuma akavumanga ngimuvume kuleya ndoda. And akanambono wabantu bakwangwenya ukuthi kwangwenya akasebenza umbono wami. Akayazi lento engiyifunayo. So I should be in control. I should be in charge. Mangithi esabi. Own it. I should own it. It fails, it's me. It succeeds, yimi. Konke okwenzekayo iphutha kuzoba yilami. Konke engikuvumelayo iphutha kuzoba yilami. Because of noma ulethela kungena ozobhidliza lento engizama kuyakha yingoba mina I was ignorant and I allowed someone who's wrong to come in and destroy the vision that I have. So let me own it. Ukuze ngikwazi ukuyikhulekela lento, ukuze ngikwazi ukuyicelela, ukuze ngikwazi futhi ukuba alert of is it going the right direction? Is it going the wrong direction? Do I have to still bring in this person, or this person ubuthi obubi obuzongimoshela? Intuition. And just as you say that ukuthi vision yakho, it's gonna be easy for you to see when it's off-ramping from what you have envisioned. So I need to be alert of that. Ngizoba naso isithembu nini angazi.